Ingqondo yethu iqale icabange izinto zasezulwini ngoba le nto le uyithola kuJoshuwa. Uthi uJoshuwa wodliza ngalamazwi ubusuku nemini. Amen. Azathi lamazwi kaNkulunkulu ngiye ngibabone kabanye especially KZN mangikhona uthi uyafika ezindlini zakhona kubhaliwe uJehova. Haleluya umelusi whatever bayibhalile. Ubona ukuthi babhale nje lento kodwa basandana. Awu amen. So kubalulekile uthi ubhala ube wazana naye. Awu amen. Sewungumntwana wakhe ungasesiwe umuntu ngoba abanye babhalile kodwa basengabantu. Awu amen. Baka uNkulunkulu ngoba kufanele mawufika kuKristu ube isidalwa esisha ungasabi umuntu kaNkulunkulu kodwa ube umntwana kuyehlukana la. Awu awu amen. Amen. Manje uNkulunkulu ma ebiza abantwana bakaIsrayeli uyabuza ukuthi uthi abantwana. Awu haleluya. Ngoba abantwana yilabo abafuna ukwenza intando kayise. Yebo. Awu amen. So siyolahla-ke umuntu omdala ukuze sibe yisidalwa esisha sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. Aba mawuyabona uma ungumntwana ulalela uba uyi ubaba, ulalela umama ukuthi ukhulumani wenze lokhu akukhulumile. Awu amen. Amen. So lana-ke siyabingelela abafundisi abakhona egameni kaJesu. Siyabonga ukuthi sizoncedisana ukwenza umsebenzi ekaNkulunkulu asithumele wona kule end time. Awu amen. Amen. Ngike ngafonelwa ngabanye abafundisi, mfundisi akaze uyakhumbula eDaveyton. Uma bebona ukuthi ngibhabhadisa emanzini athi kimi mfundisi ubhabhadisa kuphi sifuna ukuyobhabhadisa unebandla lokubhabhadisa kukona lo uzobuza mina ukuthi ubhabhadisa uthi unebandla ufuna ukuyobhabhadisa mfundisi ubhabhadisa kuphi ukona lo ngakubhabhadisa kuphi omunye wathi ngiwubhishophu wathi mfundisi ngifuna ukubhabhadisela ibandla la wena umsukudlala ola lo kunabantu bokubhabhadisa uyabona ukuthi kuna the blind leading bagcwele la khona abanye sibaceda ubandlula la bengihamba nobani khona abanye siceda ubandlula la ngabheka bona oh nkosi yami blind leading the blind khalela lamasola angaka haleluya ayalidwa wona nawo ayafuna ukulidwa kodwa awakwazi ukubona ukuthi alidwa blind leading the blind angisho uNikodima kumele bona la haleluya elithi iBhayibheli at night weza kuJesu wathi Nkosi ngenze njani ukuze ngingene ezulwini hawu kanti abantu abalidayo basaphi uyabona ungayo asigijimeni siyombuza uNikodima oh sesimbuza Nikodima kanti labantu uzobuza uJesu ukuthi kungenwa kanjani ezulwini fanele uphinde uzalwe kabusha ube umntwana kaNkulunkulu usindiswe uze uyabuza ukuthi fanele ngibuyele for the second time to my mother's womb and ngiyozalwa futhi kanti labantu abaholayo basaphi bazalwane ake kube nalo lelo question engqondweni ukuthi umuntu uma ehola abantu ubasa kuphi ngabe ubasa Kristu noma ubasa kubaholela for yena akabaholeli uKristu uthi uJesu uthi lana uthi uJesu kumpostoli Paul uPetro uthi Petro uyangithanda la umbuza kuze kube Petro uyangithanda la uyabona kwesithathu uPetro washintsha ivoice inkinga bowungekho kanti mina bekukhona shintsha ivoice eh lokubuza lokhu akusukubuza okunormal niyangizwa bazalwane lo mbuzo Jesu osungibuza manje awusinormal lo mbuzo lo muntu ubuza from the bottom of the heart ukuthi ibandla lamani lihola nizobe nilisa kimi noma nizobe niyiholela nina haleluya ngoba kubalulekile ukuthi ibandla likaKristu lihole ngokwendlela yakhe use abantu bakaKristu la uKristu ekhona hayi haleluya hayi baholela ukubasa la kufuna khona wena hola abantu bakaJesu ngokwendlela yakhe ubase la yena khona ubase la yena afuna baye khona bayangizwa esontweni amen haleluya baningi abantu bayaholwa la baholwa izimpumputhe La zibasa khona kwazi nazo azazi. Awu amen. Amen. Siyobaptiza egameni likaJesu. Chapter number 2 Philip chapter number 2 verse number 15. Philip 2 verse 15. Sizofunda nje yona. Ah, asizange ke sabe nethuba kahle lokuthi siyikhulumele indaba ngoba sijwayele ukuba ne-all night prayer ma ma sizo sizoyobhaptiza. Angazi khona ungasifundela chapter number 2 verse 15. Chapter 2, verse 15. Yes. So that you may be so that you may be blameless and pure. Children of God. Blameless and Pure. So that you may be blameless and and pure, pure. children of God. That's a children. No, that's a church of Jesus Christ. Who are faultless. Who are? Who are faultless in a crooked and perverted generation. Perverted generation. Uyabona ukuthi uNkulunkulu ukwethembe kule perverted generation. Amen. Ngike ngakhuluma bayakhumbula abasibuya nabeGauteng ukuthi ngike ngakhuluma ukuthi u-Antichrist mayeza emhlabeni ibandla, I mean i-generation leyo u-Antichrist azovela kuyo uzoqala afike nomoya wakhe inherit ispirit sika-Antichrist emhlabeni. Yena akakafiki kodwa ispirit sakhe sibe khona emhlabeni si-operate. Hallelujah. Amen. Afake umoya wakhe ugcwale umhlaba wonke. And ngalekathi umoya wakhe sewugcwele umhlaba wonke, kusho ukuthi seku-easy ukuthi u-Antichrist avele kulowo mhlaba, ngoba umhlaba, ngamanye amazwi, umhlaba uzobe sewugwinye abakaNkulunkulu sebemncane, then bese ayavela ku-Antichrist. Hallelujah. So ke manje la wena uzophila phakathi kwe-perverted generation, kodwa fune kube ukhanye. Amen. Ume. Amen. Sawubona benze yonke into engenziwa. Hallelujah. Kodwa wena uvele wehluke ngoba ungumntwana kaNkulunkulu ongcwele, oholi. Hallelujah. Ophila ngokwendlela kaNkulunkulu, hayi ngokwendlela yakho. Into ekwenza ukuthi uphile ngokwendlela kaNkulunkulu ukuthi sewudle uNkulunkulu, udla umoya kaNkulunkulu. Uma udla umoya kaNkulunkulu, fanele kuphume umoya kaMphiko Christ emntwini. Amen. Hallelujah. Amen. So manje ke wena lithi iBhayibheli ke la asifunde khona enye uqedile verse number 15 on to verse number 15. Yes, Amen. So that you may be blameless and pure. Blameless and pure. Children of God. Umntwana kaNkulunkulu o blameless and pure. Hallelujah. Fanele ube blameless bese uphinda uba pure. Hallelujah. Amen. Ungabi nasici. Ayi, amen. Ngoba ngale nkathi ungenasici, uclean, you become the child of the Most High God. Amen. Hallelujah. Sewufana naye. Amen. Sewuyakwazi ukukhuluma nawe, umoya wakhe ahlale kuwe, ngoba wena unjani? Blameless and unjani? Pure. Bese you cannot become a child of God unless you are blameless. Amen. Unless you are pure. Amen. Hallelujah. Amen. Ukube kuye ngoNkulunkulu, that's why chapter number 2 verse number 3 uthi ukube kuye ngaye ngabe bonke abantu bayasindiswa. Amen. Bese bayafinye Lela. lela ekulazini. Qiniso. Ayi, hallelujah. Amen. Iqinisa ngubani? Jesu. Hallelujah. Wathola uJesu sewuthole? Qiniso. Oh, hallelujah. And wathola uJesu ba blameless and pure. Oh, amen. Ngoba sewufunze yena, ungcwele njengaye. Amen. Hallelujah. Amen. Ube blameless and pure. Phakathi kwe-generation, the corrupt generation. Uba blameless, ube pure. Phakathi kwe-generation enjani? The crooked generation. Hallelujah. Uphila phakathi kwesizukulwane and siphambene isizukulwane ophila kuso. Awusiboni? Suke ungaboni phela wena. Awu awusiboni ususibona sesisimple manje sesikhumsulu oh igeneration ephambili. Uthi uhlangane naye lesi oh igeneration ephambili. Hallelujah. Amen. Uthatha into engayidli engadliwa idle because igeneration injani? Amen. Hallelujah. Amen. Funda. Qedile ba. So that you may be blameless and pure children of God, who are faultless in a crooked and perverted generation, Crooked and perverted. among whom you shine like stars in the world. Hawu, uyabona ukuthi uba njani wena? You shine like stars in the world kule crooked generation. Amen. Ithi generation ephambene imangala ukuthi kanti khona uhlobo olunje labantu. Hallelujah. Sekukhuluma i-character lapha kusakhuluma wena. Uhamba nje estradini bayabona lo akafani nathi. Ibadle lento. Hallelujah. Ngoba wena uphila according to heaven. I-lifestyle yase heaven yasezulwini uyiphila la emhlabeni. Awu amen. Amen. Angisho wena you are a representative of heaven. Amen. Uyinxusa lase Asezulwini. Ma uyinxusa uphila impilo yasezulwini usemhlabeni. Amen. Angazi ukuthi bangizwa. Amen. Uphila impilo yakuphi? Asezulwini. Use Amen. o-corrupt. Amen. Akusiwumhlaba nje kodwa umhlaba o-corrupt. Kodwa wena uphila i-lifestyle yakuphi? Asezulwini. Awu ameni. Ukuze uNkulunkulu afakaze esezulwini ukuthi bakhona abami emhlabeni. Amen. Awungilalele la. Amen. Haleluya. Angisho aboJobe bayiphila lempilo eqondile. Fanele uphile impilo straight la. Amen. Hayi amen. Ngoba wena ungumntwana wasezulwini usemhlabeni. Oh amen. Uphila phakathi kwegeneration ephambene, isizukulwane ephambene. Esinganqeni ukubhala umzimba bese sigqoka izinto ezingaka ukuthi ubone ukuthi sibhalile. A perfected generation ophila kuyo wena ukhanye phakathi kwabo njengelanga. Hayi amen. Angisho lelanga liyabakhanyisela nabo laba bantu. Nawe fanele ube ukhanya. Lithi iBhayibheli wena ukhanya kwaleli lizwe. Angisho wena ungusawoti la. Bakhona la endlini. Phakathi kwesizukulwane esiphambe leyo. Hallelujah. Ukhanye wena. Uma ukhonza uNkulunkulu awudingi friendship yakulo mhlaba, udinga friendship yale. Amen. Bayangizwa abantwana basemoya. Amen. Awudingi friendship yakho. Udinga friendship yase ngoba wena uphile emhlabeni, uphile ezulwini usemhlabeni. Awu amen. Ukulo mhlaba kodwa ungale. That's why iBhayibheli lithi akukabonakali esiyoba yikho. Hayi haleluya. Kodwa mayengathi manya. Oh Nkosi. Oh Jesu. Awu haleluya. Amen. Kuyobonakala ukuthi ngoba nakade bephila impilo yasezulwini bese Hlabeni. kubonakala ngalesikhathi yena sevela. Ha haleluya. Hey siyahamba. Ngiqala iservice. Awu amen. Amen. Khona enye translation. Amen. Jesu Kristu. Isihloko sithi usindiso malusetshenzwe kufe lufezwe esimilweni. Lufezo eh le translation le ibuhlungu. Ulithi usindiso lunjani? Usindiso malusetshenzwe Usindiso malusetshenzwe. Malusetshenzwe. Le translation awungiphe yona mama Peter. Amen. Usindiso malezweni la. Malusetshenzwe. Awufunde lithi qhuba. Usindiso malusetshenzwe lufezwe esimilweni. Lufezwe kuphi la? Esimilweni. Ucharacter yomzalwane. Amen. Umzalwane uyakhiwa mayifika evangelini. Awu amen. Awukwazi kuba ikholwa kanti awakhiwanga. Kulungiswa isimilo somzalwane. Awu amen. Angisho uSathane bekathi ufuna ukusiqedela le hlathini ebumnyameni. Kodwa mawufika la sewuyakhiwa ukuze usebenzele ini usindiso. Amen. Awu amen. Kuveze Umsebenzi wasezulwini usemhlabeni. Yes, funda. Ukuze nibe ngabangenakusoleka. Nibe ngaba kanjani? Ngabangenakusoleka. Usesikolweni ngumntwana esikolweni uphakathi kwengxubevalo. Ingxubevalo ngisho yi-mixed gender, hlangahlangene. Hallelujah. Uyabona uma uphakathi kwabantu abahlangahlangene awazi ukuthi ikuphi oku-right. Uze ugcine uzibona wena ngoba wehluka uyi-one kube ingazathi wuwe wedwa kathi uyaphambana. Uthi ah nama uthi ngiyobhema ugwayi. Waye kuyimi ngingathi bonke labantu bayabhema. Bonke labantu baphuma endleleni ah nama ngiphume njengabo. Awu amen. Angisho ngale nkathi uphuma sewulahla ukukholwa. Sewulahla uKristu. Awu amen. Amen. Asiyeke ngenxa yesikhathi. Funda abangenabuqhinga. Abanjani? Abangenabuqhinga. Abangenaku qhinga. Yazi kuvuka ama chapter amaningi phela manje. Yazi kuvuka ama chapter amaningi kangakanani? Kuvuka Ephesians chapter 2. Amen. Kuvuka Second Corinthians chapter 4. Amen. Hayi bo. Kuvuka uMalaki chapter number 2. Alokhu ayehla nje la athi Amen. Amen. Athi wodla ivangeli. Amen. uzophila ngalo. Jesu Kristu Uyabona inkosi. ivangeli uma ulidlile, uphila Amen. ngalo noma kungekho umuntu okusupportayo. Amen. Ngoba Amen. ugcwele ini la kuwe? Ivangeli. Ivangeli. Sekuvuka no chapter 18 kaJohane. Verse number 12 uJesu ngale ngathi esiwa phambi kwababusi. Awu amen. Kwaqhamuka indoda yathi kumele ukuthi kufe abe munye Hey. ngenxa yezono Mhlaba wonke. afe abe ukuze kuzolungiswa ayi kufe abe munye azobuthela abantwana bakhe abasabalela umhlaba abenze babe yinto angisho se-Eastern Cape la Hallelujah. enziwa la sibe yinto bayangizwa Hallelujah. Oh Nkosi. Hey. Bawo. Hey Nkosi. Sizofica amanzi ashisa Hey. nabazalwane kube kathi ababhabhadiswanga Hey Nkosi. funeke bawathola abana uNkulunkulu vele walishisisa-ke namhlanje leli la funda uqedile mampita Amen. yes ngicabanga ukuthi-ke siyibambe lapho Amen. Baba Peter asithandazele bese-ke uzokwenza ukuthi si-arrange ukuthi singena kanjani lapha ngoba ngathi sanda sanda kakhulu namhlanje sandile sithandazele mfundisi. Baba wethu egameni likaJesu. Naba Nkosi abantwana bakho asele belungele ukulahla umzimba omdala. Thixo wethu nani baphambi kwakho. Banenceba kubo Nkosi ngale mini yanamhlanje. Thixo wethu uphume nathi kule ndawo. Xa sisemanzini usibiyele usifihle. Jehova ngegama likaJesu nangegazi likaJesu. Siphepha igazi likaJesu phezu kwabo sithi babiyele bafihle Nkosi uhambe nathi konke kube impumelelo ngegama elinamandla kaJesu. Siyabonga ke Baba ngenhliziyo zabo esele bezinikele ngoba wena ufuna enye into, ufuna inhliziyo elungile phambi kwakho, umuntu ozincamayo ukwenza intando yakho Nkosi. Siyabonga ke Baba sebezilungisile ukwenza intando yakho, balungisise wena Moya Ingcwele babe ngabantwana bakho ngoKristu inkosi yethu. Amen. Amen. Siyahamba ngazi ukuthi sizonela kule ngqondo.